Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Lobugebengu ekade sikubona benzeka lokufuna ukwenzeka abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Kubugebengu obuzolimaza izingane zethu. Umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uyaqhubeka nokuphekwa ngemibuzo amalungu ekomidi eliphenye izinsolo azenza mayelana nezinsolo zokugxabhukela kwamaqembu ezigelekeqe nosombusazwe emsebenzini wamaphoyisa. Sithokoza kakhulu ukuthi umongameli wezwe inkonzo yakhe usekwazile ukuba sibhalelwe saziswe ukuba kuzoba umncwabo kahulumeni osesigabeni sesibili. Ihhovisi likaMengameli wezwe seliqinisekisile ukuthi lowo obeyinxusalela kuleli eFrance ongasekho uNathi Mthethwa uzonikezwa umncwabo osezingeni likahulumeni esigabeni sesibili. Zemukelwe njengamaqhawe ishoshovu zakuleli eziyisithupha ebeziyingxenye yethimba ebelithunjiwe elakwa-Israyeli ngesikhathi lihambisa usizo eGaza ngeqoqo lezikebhe elaziwa ngeflotilla. Mbukeli ngikubingelele ngwamukele indabeni zakusihla kuli ihora lesikhombisa igama lami noxolo mamtshali bokwamwali sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi utshela ikomidi lesikhashana lasePhalamende namhlanje ukuthi ezinye zeyinkinga embuthweni wamaphoyisa zaqala ukuvelela kakhulu ngemva kwengqungquthela ye-ANC eyayisepulukwane ngonyaka u-2007 lapho uJacob Zuma ehlula khona uThabo Mbeki. Umkhwanazi uqhubeka nobufakazi bakhe obungenele osuku lwesibili namhlanje eKapa. Are you aware of policy of a deployment cadres? I always hear from the ruling party talking about deployment cadres. You are not a product of a deployment cadre policy, you are a career policeman. Yeah, no, I'm a career policeman, unfortunately. Ngokunye kwembuzo lena abhekene nayo phambi kwamalungu ePhalamende uMkhwanazi utshelelele ikomidi lesikhashana ukuthi okuningi okuphambene nomthetho embuthweni wamaphoyisa kwaqala ukudlondlobala kakhulu emva kwengqungquthela ye-ANC yango-2007 ePolokwane. When the former deputy president, who became a president later, was fired, that's where we started seeing the real division, because he gets fired and the police that's supposed to protect him, the former deputy president at the time, started not gaining favors or support from their commanders in Pretoria. Akudalulele ikomishana kaMadlanga ngenyanga yedlule usamile kukho maqondana ukuthi ungqongqoshe amaphoyisa usenzo mchunu osanikezwe umhlaba khefu ushomene kakhulu nalabo abagxambukele ekusebenzeni kwamaphoyisa ephawula ngosomabhizinisi uBrown Mogotsi. So Minister Mchunu claiming that this man is a comrade, the political party concern says he's not a comrade. That means the conclusion we must draw is that this is not a comrade, it's a criminal. That the minister is invited to be part of the police. Minister lied when he said he's a comrade. Utshele amalungu ekomidi ukuthi ukubeka impilo yakhe engcupheni ngokudalula lezi zinsolo ezibucayi kuyahambisana nokukhathalela iningizimu Afrika. Lokho engikwenzile kuyafana ke nalokho ukuthi ngiyazinikela ukuthi ukuze umphakathi uvikeleke kumele thina esinikeze umsebenzi ukuthi sivikele umphakathi kube yithina esizinikelayo kuqala. Ngicabanga ukuthi leyo kuphela nje into engayifinqa ukuthi engqugquzela ukuthi ngikwenze lo engikwenzile. Kusenjalo umkhuzi wamaphoyisa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usaqhubeka kembukeli nokwethula ubufakazi phambi kwekomidi lesikhashana ePhalamende. Ake sizwe nje ke okuqhubekayo njengamanje. Said that the task team unmasked the syndicate, and the syndicate involves, amongst others, politicians who are currently serving in Parliament. You were referring to other members, not those two. Let me not say not those two. Let me say I'm referring to some members of Parliament without saying who. Okay. It's a very serious allegation. Yeah. I think you understand that. Yeah, I know. But thank you for that. Then a quick another issue that you refer in your in NSM3 to the actions that
were taken, or the concerted campaigns against you, and you reference the IPIT investigation on the Impangeni matter. It's cited on paragraph 312 of NSM 3 with regards to the arrest of Joyce Ndlovu. I just want to check, you are aware, General, that since then the regional commissioner, Ngele, was suspended and is facing very serious allegations. Are you aware of that? Let me first check that. No, I'm not aware. He has been suspended actually twice, but is currently suspended. And he's facing allegations of impropriety and misconduct, obstruction, interference, corruption, and so forth. In hindsight, or in light of that, would you have acted differently? Or would you consider the whole matter differently with the fact that a national unit became involved and that nothing provincial was alerted to that operation? Maybe because of these serious allegations and also taking the serious nature of the drug syndicates in our correctional facilities into account. Don't you think that was the reasoning for those actions? Ihhovisi likaMengameli wezwe seliqinisekisile ukuthi lowo obeyinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa uzonikezwa umngcwabo osezingeni likahulumeni esigabeni sesibili. Namhlanje uNdunankulu wasesifundazweni KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ubehola iziphathimandla zikahulumeni njengoba beziya kwaMthethwa namhlanje. Bayaqhubeka nokuvakashela umndeni wakaMthethwa abantu ngenhloso yokukhalisana nawo lo mndeni kalowo beyinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa. Namhlanje lo mndeni ubuhanjelwe iCabinet lesifundazwe KwaZulu-Natal. uNdunankulu kwaZulu-Natal uThami Ntuli ubalule ukuthi uMthethwa ubengumuntu ozibophezele ekusebenzeleni elakuleli. Ngale kokuthi ube ilunga likaKhongolose kodwa ube umholi kuhulumeni, njengoba sazi ukuthi ukwabamba ikhundla ezahlukahlukene ezisemqoka ezamaphoyisa, kwezemidlalo nezinye eziningi esebenzela abantu bakwaZulu-Natal nabantu baseNingizimu Afrika. Siboneke kufanele ukuba sizohlanza amehlo sibonge nathi emswaneni. Sithoza kakhulu ukuthi umongameli wezwe inkonzo yakhe usekwazile ukuba sibhalelwe saziswe ukuba kuzoba umngcwabo kahulumeni osesigabeni sesibili. Umndeni wakaMthethwa uthi uyaqhubeka namalungiselelo omngcwabo. Silindele ukuthi ngoLwesihlanu befika la eSouth Africa, mhlawumbe ukusuka ke eJoburg bazosuka khona beye eThekwini. Mhlawumbe omunye umndeni wala ekhaya uzoya eThekwini ngokohlelo ukuyohlangabeza lapha eKing Shaka Airport, and then ukusuka lapho besebeza straight emakhazeni aseMpangeni noMauritius Bay. Isidumbu sikaMthethwa silindele ukuba sibuyiswe kuleli ngoLwesihlanu ekuseni. Kusenjalo ANC KwaZulu-Natal ihlela ukubamba inkonzo yesikhumbuzo ngoLwesine. Kusenjalo bekubanjwe inkonzo yokukhumbula obeyinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa eParis kuleli yazwe. Lenkonzo ibihanjelwe umndeni, abangani kanye nalabo abebesebenzisana naye. Dr. Usifiso Buthelezi ongokhulumela umndeni wakwaMthethwa uhole inkonzo yokukhumbula uMthethwa eParis. Nokuyinkonzo ebihanjelwe umndeni wakwaMthethwa, abangani bakhe uMthethwa kanye nalabo besondelene nabo khona eFrance njengoba ubezinze khona. Umndeni wakwaMthethwa ukubonge kakhulu kwesekwa okuthole eFrance njengoba uMthethwa eshonele khona nje. It's been a long journey just to get this far. Likes to express our gratitude as a family for being with us through this immensely difficult period. Ngokusho komndeni wakwaMthethwa, isidumbu sizosuka kusasa kusihlwa ngendizi eFrance. Le ndizi elendeleke ukuba ihambe amahora 10 izofika ekuseni ngoLwesihlanu. My elders are awaiting. They've been devastated,
receiving the news, you know, from across the world, longing to see him and put him where he belongs with our ancestors and bid him farewell to the Lord's side. So I'd like to thank everyone for giving us strength. Umthethwa ubeseneminyaka engama-58 ubudala. Uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngesonto emzini wakhe kwaMbonambe esifundazweni KwaZulu-Natal. Zemukelwe ngenhlokomo ishoshovu zakuleli eziyisithupha ebeziyingxenye yethimba belithunjwe amasosha akwa-Israel ngesikhathi lihambisa usizo eGaza ngeqoqo lezikebhe laziwa ngeflotilla. Ekugcineni zizolala ubehlayo izishoshovu zakuleli bezithunjwe amasosha akwa-Israel ngesikhathi zihambisa usizo eGaza njengoba sezibuyele ekhaya. Omunye walezishoshovu inkosi uZwelivelile Mandla Mandela ubehlengezela izinyembezi ngesikhathi elandisa ngokubehlele kulolu hambo. Every single item we had was stolen, just as the Palestinian culture has been stolen, Palestinian lands have been stolen, and everything of the Palestinians has been systemically erased. They came into our room, attacked 2 women outside our door. We're trying to get mattresses into our rooms. They came back with approximately 35 soldiers. We had rifles pointed at our foreheads, backed against the room to take out forcibly 2 of our comrades to solitary confinement. Iziphathimandla zakuleli zithi zizolisukumela lolu daba. Our consulate were made to wait for over 7 hours and they only got to see them for roughly 5 minutes. But in that moment, they were able to condense their experience. We will still be able to debrief with them to understand fully what they had undergone, what they have experienced. Nakuba lezishoshovu sezibuyele ekhaya kepha zifunge zagomela ukuthi zizoqhubeka nokulwela inkululeko yabantu baseGaza. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usethelekile eIreland nalapho ezobhungana umengameli wakuleli yazwe uMichael D. Higgins kanye nondunankulu wakhona uMichael Martin. Lolu hambo likaMengameli kuhloswe ngalo ukuqinisa ubudlelwane phakathi kwelawa amazwe omabili ikakhulukazi kwezesayensi, imfundo ephakeme kanye nokuthuthukiswa kwamakhono. Umengameli Ramaphosa kulindeleke ukuthi aphinde ahlangane nezinkampani eziyikhondla zase-Ireland ngenjongo yokukhuthaza ukutshalwa kwemali nokusebenzisana. Mbukelo kwamanje sathi qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi lento eyenzekile kumamncanami ihlungu. Bengazi ukuthi izoyenzeka so kumamncanami amncane ashiye nabantwana bakhe. Isemanzini imndeni yabantu abahlanu abadutshulwe bashona esigamekweni esenzeke ngempelasonto endaweni yokucima ukoma ezithobeni eBrokenspruit. Mbukeli asikhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Siphinde sikwamukele ke mbukeli mangabe usanda kuhlanganyela kanye nathi. Odabeni oluphambili sibike ukuthi umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi usaqhubeka nokwethula ubufakazi phambi kwekomiti lesikhashana ePhalamende. Ake siphinde ke futhi mbukeli sicaphuna ukuqhubeka ePhalamende. Today I sit here and I thank God that they took your dockets, because if they didn't take those dockets we wouldn't have been privy to everything that you have told us. I want to start by referencing your media briefing that you had on the 6th of July.
And the one thing that stood out for me, that continues to stand out, that shows me that you are not a politician, that shows your patriotism towards this country, is when you spoke. You didn't say their children, you said our children. When you reflected on the impact of drugs and these drug cartels has had on our communities and on our country, General, you said that the drugs are being distributed, and they are being distributed all over. And you said that as you were engaging these youngsters that contributes to our crime stats, you have realized that it takes courage to kill. It takes courage to murder. And you said, take away the drugs and they will become good citizens. Those were your words. You said, therefore, we need to get rid of drugs. God works in mysterious ways. You said the wrongdoing of General Mkhunu, the Pablo Escobar of South Africa, has led us to this. Because Pablo Escobar was a politician that captured the state, and that is where we find ourselves today. A lot of the questions here has been asked. There's nothing left for me to say. But I want to seek clarity with a few things. You said that at the end of the day, after you have exhausted all avenues... Honorable James, let me warn you, because you are making a statement that your time is running here. Yes, I'm saying, I'm going to my questions now. That's a belief. Look, what is going to save you if you go straight to questions? When I come to tell you that your time has run out, it will appear like I'm worried that the manner in which time is running. You know, once the sun goes towards setting, time also runs very fast. Yes, Chief. Please, I just want to advise you to use your time effectively. General, I'm going to get straight to the point, because you said that we need to uncover the rot in South Africa, right? Everything has been asked. Mbukeli kuyaqhubeka ke ukulalelwa noma ke ukulalelwa nokuphoswa ngembuzo ke kwa Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Mangabe ufisa ukuthi uqhubeke ubuke ukhona ke lapha na ke einhlakeni ze-SABC ku Channel 404. Umphakathi ezithobeni extension 8 eBrokenstrait ubhodla umlilo ufuna amaphoyisa neziphathamandla ukuthi iqinise imikhankaso yokulwa nezinga lobugebengu kule ndawo kulandela ukubulawa ngesihluku kwabantu abahlanu abadutshulwe bashona behlaselwe endaweni yokucima ukoma. Kusolwa ukuthi umlisa ongaziwa ungene kule ndawo yokucima ukoma wavulela ngenhlamvu kwadlula emhlabeni abantu abahlanu. uThembu Mtshweni obeneminyaka engama-16 ube ngesinye sezisulu salesigameko kanti ushiye emhlabeni izingane ezimbili. Asihlunga semoyeni ngazi. Yabona lento eyenzekile kumamncanami ihlungu. Bengazi ukuthi izoyenzeka so kumamncanami. Amncane. Ashiye nabantwana bakhe. Ihlungu. Ihlungu leyo. Umphakathi ufuna kwandiswe isibalo samaphoyisa azoqapha ubugebengu obudlangile kule ndawo. Amaphoyisa uhulumeni kosenze sure ukuthi i-count in the country kube namaphoyisa right or a change because angiboni ndima amaphoyisa thina uthi badlala iphi angiboni crime lies all over igcwele kakhulu ene sothini vele ngoba amaphoyisa ayidlala indima esithi ngoba badlala indima ngoba baphunguleke abantu ababulalayo. Kanti amaphoyisa asephume umkhankaso wokuthungatha osolwa ngokudubula kulesi sigameko. Nondunankulu waseGauteng uPanyaza Lesofi ubehambele imindeni ethintekile ukuyobhonga emswanini. Inkantolo yemantshi eMudimulile namhlanje ilalele ofakazi abethule ubufakazi babo ngecala elengeziwe lokushushumbisa imali elibhekene nomsolo wokuqala ecaleni lokugqekeza nokweba igidi zamadola asemelika eplazini Phalaphala. Leli cala lihlehliselwe uZibandlela ngomhlazi 8 kuya kumhlazi 10. Umbuso namhlanje ubiza ofakazi abethule ubufakazi ngomsolo wokuqala obalulwe njengongqondongqondo onecala elengeziwe lokushushumbisa imali ecaleni labathathu abasolwa ngokweba nokugqekeza eplazini Phalaphala. Ummeli womsolo uthi lo fakazi ongodokotela wamazinyo wafaka ivideo yomsolo okhangisa umsebenzi wakhe enkundleni zokuxhumana ngaphandle kwemvume yomsolwa. My instructions are that you did your posting on Instagram without his consent. That verbal consent, and he reprimanded you that, my man, don't do this, remove it. Nokho ufakazi umile kwelokuthi bavumelana nomsolwa ngokwaqoshwa. Accused number 1 was there when we were taking the photos, taking the videos, they were shared, they were seen. There was no, please take it down. There was no,
this is normal part of my business. This is how it is. Omunye ufakazi waveza ukuthi lo msola wathenga imoto ebiza izinkulungwane ezingamakhulu amane zamarandi ngamadola aseMelika. Because it is my instruction that accused number 1 never took out money because he had no money with him. Leli cala lihlehlisele uZibandlela nonyaka. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwahube uthi yaqhubeka imizamo yokuqinisekisa ukuhola kwabo bonke abasizi bothisha ebese kuphele isikhathi eside bengaholi. Izinkulungwane zabasizi bothisha ezikoleni ezahlukene kulindele ukuthi zingabe isabhekana nezingqinamba ngomholo wazo kulandela ukungenelela komnyango wemfundo esisekelo kanye nowezisebenzi kanye nokuqasha. Ngenyanga edlule iningi lalezi zisebenzi azange zihole ngesikhathi. This is not the first payment. We have done some payments before. We started in June. In June, it was the first payment. That was the first initial payment where, as the Department of Employment and Labour through UIF, we transferred the first tranche to the IDC to disperse to all the teacher assistants. uGwahube uthembisa ukuthi nalabo abangakayitholi imali yabo bazoyithola maduze. I'm confident that the steps that I've taken around consequence management are sufficient and that we will make sure that this does not happen again, especially with our systems. Yize ungakacaci ngenqwaba abasizi bothisha abasebenza ezikoleni eziholelwa ngqo eofisi lamgcini mafa, umnyango uthe uyaqhubeka umsebenzi oqinisekisa imininingwane yabasizi bothisha ukusheshisa uhlelo lokuba bahole. Bukeli usale kahle.